Ngikubingelele mlaleli ekhaya, bengicela upress usubscribe button uma ukuhlangana naleli khasi uma ungakazi usubscribe ukuze ngizokwazi ukulethela indaba ezingenayo zanamhlanje. Zithi iMK isiludikijele kubameli olumhlangano wokuqoka kuzihlalo bamakomidi esishayamthetho sase-KZN. Isilufake kubameli iMK Party udaba lomhlangano wokuqoka kuzihlalo bamakomidi esishayamthetho saKwaZulu-Natal emuva kokuba leli qembu liwudubile ngenxa yokungagculiseki ngendlela uSomlomo uNontobeko Boyce ewusingathe ngayo lo mhlangano. Lokhu kudalulwe nguMnumzane Vincent Mdunge okhulumela leli qembu laKwaZulu-Natal, othe ngemuva kokuba amalunga abo esishayamthetho edube lo mhlangano abe esexhumana nabameli babo ngenhloso yokuthola ukuthi yiziphi izinyathelo zomthetho okumele bazithathe ngesenzo sikaSomlomo. UMdunge uthe uSomlomo kumehlulile ukuphatha lo mhlangano njengoba engayilandelanga imithetho eqondile kunalokho kuqhamuke nemithetho emisha. Yingakho amalunga ethu ekhethe ukuwushiya phakathi lo mhlangano ngenhloso yokuthola ukwelulekwa ngokumele kwenzeke kuya phambili, kusho uMdunge. Ngokomthetho oshicileliwe, lo mhlangano bekumele uhlale zingakapheli izinsuku eziwu-7 kuqokwe uSomlomo nephini lakhe, abaqokwe mhla ka-14 kuNhlangulana. Nakuba iMK iwudubile lo mhlangano, kodwa ugcine uqhubekile njengoba begcine beqokiwe ozihlalo bamakomidi. I-ANC KwaZulu-Natal ihalalisele ukuqoka kwamalunga ayo ukuba ngozihlalo bamakomidi. uDkt Ntuthuko Mahlaba ungusihlalo wozihlalo, uMnumzane Super Zuma wekomidi lezomlomo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya, uNkosikazi Sizophila Mkhize owelezemidlalo, ubuciko namasiko, uMnumzane Mafika Mdebele owelezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha, uNkosazana Bongisithole Moloi owelezemvelo, uNkosikazi Mbali Freze wamahhovisi likaNdunankulu, uMnumzane Mthandeni Dlungwane owalezimali, uFikile Masilo owalezokulingana kwabantu, kwathi uHlengiwe Mavimbela noNkosikazi Celiwe Madlobe baqokwe ukuba ngosonswempu. Bengicela-ke balaleli emakhaya ukuthi nipresse usubscribe button ngaso sonke isikhathi uma ungakazi usubscribe uma uhlangana nale video. Ngiyabonga.